Em kunodaba lapha ngakithi kwaNongoma ngike ngathunyelwa nje umisi wangapha ngakithi eMaphophoma. Ungomunye wabasilandela kakhulu la ku Transformation Live. Lo misi uyazi ukuthi abanye abantu banenhlanhla, abanye nje abantu banenhlanhla. Lo misi ngiyafisa ukuthi abantu besifazane beyilalele kakhulu le. Ikhona nalapha ku Facebook usizo luka Miss Ntuli wakwaNongoma Maphophoma owathenga inkabuthi ibulala isoka lakhe. Uyazi ukuthi abanye abantu banenhlanhla kunamacala abawenza kodwa bangaboshwa. Abanye bagcina amacala kudala ke vele phambilini ngo-2001, 2000, 2003. Uyazi ukuthi umuntu angazi nje abanye abantu babengaboshwa. Kuvele kumuntu abulala umuntu nje endaweni ekuthiwa kuzokhulunywa kuphele kanjalo. Namanje ke isekhona indawo enjalo thola umuntu uzobulala omunye umuntu kuthiwa angaboshwa kukhulunywe umndeni awukhuluma. Ukhona nje umunye usiso owangithumelela udaba olufana nalolo. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngalolu daba lukaMessi wangala ngakithi. Naye lo Messi wangena ogibeni wagcina sethenge inkabi ukuthi ibulale indoda. Lo Messi wayithandana nephoyisa, ngeke ngilisho leli phoyisa kodwa lalisebenza epolice station lapha kwaNongoma. uMessi efundisa ngapha eMaphophoma kwesinye seyikole sangapha eMaphophoma. uMessi Ntuli ngeke ngisisho isikole. Uma echaza lo Messi ngiyakhumbula ke ngaleya minyaka yo 2000, 99, 2000, 2001 yokuthi isikole noma siseduze kwakini. Isikole noma singaba seduze kwakini uMessi, kodwa kwafika nje isikhathi la khona uMessi bonke babehlala emqashweni edolobheni. Yabo kuthiwa kushuthi nje uMessi ungahlala emqashweni edolobheni. Ngiyakhumbula nje nami ngisafunda grade 7 uMessi noma isikole sisezansi kwasekhakini kufanele usuke ekhaya uyohlala emqashweni edolobheni, utravel njalo ke uphuma esikole utravel. Uthi lo Messi ke naye yamngena leyo nto leyo. Yamngena naye lo Messi kushuthi uMessi nje ufundisa uhlala ekhakini, usuke ekhakini esikoleni wawubuka sengazi ukuthi nje kushuthi ubuMessi bakho abucacile kahle. Uthi ke naye lo Messi ke wasuka ayoqasha edolobheni emqashweni. Wagcina ke manje angithi enye into mawuyenza nabantu, abantu bayenza into ethile benenhloso ezithile bese wena usuyabalandela nawe uyayenza leyo nto kanti wena inhloso zakho ayifani nezabo. Mhlawumbe uthathwe idumela nje the end results akusiwo lana wena bona bawajongile wena akusiwo la wajongile. Uthi lo Messi ke uthe Messi ehlala emqashweni esekhokha irent emqashweni sekufanele athenge igross ekhaya, athenge igross emqashweni, aphinda akhokhele imali, akhokhele imoto yestaff. So nje yamkhinya leyo nto leyo. That was back 2003, 2002, 3, 2001, 2, 3. Uthi yamkhinya ke leyo nto ukuthi manje usethenga igross ngapha yabona. So mayithi uyaxoxa nabanye oMessi okuyibona abebemfaka ipressure ukuthi ezohlala emqashweni edolobheni, bese bethi abanye awu kanti wena indaba ukhala ngerent wena kanti awunayo ngoba phela ufuna ube nomuntu ozokusiza, it's either ukuthengela igross noma uyakurentela. Yabona thina sinabo abantu bethu abazo bayisho lento yabalula nje. Uthi lo Messi lento bayisho yabalula nje ukuthi hayi sinabo thina abantu bethu abasenzela lokho. Yabo
abasirelivayo nathi uma ngithenga igross uzongikhokhela irent angikhokhela imali yekhophoni yabona. So uthi lo Messi ke yena ke wayithanda nephoyisa wagcina ke wathi mayilitshela leli phoyisa ukuthi manje ucela limrentele uyazi ukuthi iqali imali engankulu imali eholwa ngoMessi futhi kwesinye isikhathi babefundisa ngometric and all those things. So kwakungafani namanje. So ke uthi lo Messi wathi mayikhuluma nephoyisa lakhe elitshela vele iphoyisa lali against ukusuka kwakhe emqashweni ukusuka kwakhe ekhaya libuza ukuthi uyokwenzana emqashweni ngoba unihlala eduze kwesikole wena ufana lokuthi uhlala esikoleni phakathi wena. Iphoyisa leli ubabuye ingane leli nezingane ezithu ilona ndoda leli lisebenza lapha kwaNongoma police station iyona ndoda iyaziwayo kuba lo Messi. Uthi ke lali against lali ngakufuni lokho. Uthi lo Messi hayi wagcina ke eqhubeka yena wayohlala nalo leli wayohlala emqashweni nakuba iphoyisa lingafuni. So wathi uthi uyalicela nje ukuthi ucela lemthengele igross kuphelele kwenyanga yena uzokwenza ukuthi lathi nje angingene indaba yakho mina wena usuke ekhaya wena wazohlala la emqashweni angazi ukuhlalele. Futhi kangawo kuleli phoyisa lalingeze emqashweni walo Messi lalingeze nje emqashweni wakhe lalivele limlande liye nalo lalihlala ngale ngasesibhedlela lona. Uthi lo Messi lalimlanda lalingezi nje kuzolala khona ngoba lalingawufuni livele lithi wena uhambe wayohlala emqashweni izizathu ungasazi. So uthi ke lo Messi ahlaleke la emqashweni bese kuthi ngelinye ilanga la emqashweni angithi uyazi ukuthi lo Messi engaqonda ebufebe abukho ubufebe ayibuqondile lo Messi nje obeyohlala emqashweni nje abukho ubufebe ayiplan ukubenza abukho nje ubufebe ayiplan ukubenza. Uthi ke lo Messi wathi mayise esehlala emqashweni labo Messi eminyango wabo angithi phela ujwayele bona ngoba oyedwa kulabo Messi wayifundisana esikoleni esisodwa abanye ke befundisa uyazi lento uqala umuntu mayothisha nje kwakunemqasho lapha kwaNongoma kuthiwa imqasho yothisha. So umuntu mayothisha kuqala wayesuke kuumuntu one status ngempela. Uthi ke lo Messi labo thisha kusho ukuthi babephuza yena wayengaphuzi. Kwakuthi nje imvamisa njalo Friday ngolesihlanu ntambama ngabo 6 kufike ezinye insizwa ngemoto zizovakashela labo thisha zihlale nabo ke kuphuzwe ke yena wayehlala endlini yena wayengajwayele ukuhlala nalezi insizwa. Wayengajwayele ukuhlala nalabo Messi uma behleli nalezi insizwa. Kusho ukuthi wayebona khona umjolo khona la ngoba lezi insizwa zazi mayifikile ngemoto zayifika ngemoto nje zifike ihlale eminyango ukhishwe itulo kuhlalwe eminyango walo Messi omunye kuhlalwe nje eminyango bese besuka laba abanye oMessi abahlala kule minyango elapha behlale nje laba abathathu bese nalezi insizwa zifika zintathu or ifike ezimbili noma ziwu4 ngelinye ilanga uyazi insizwa zinjalo kodwa nje babefike behla. Uthi ke lo Messi yena wayehlalela endlini yakhe wayeya kulabo Messi mabe sahle ibodwa kodwa mase kufika insizwa bese ebuya ezohlala endlini yakhe ngoba kwakuthi nje kancancane selifikile iphoyisa lakhe lizomlanda lihambe naye liye kwesinye isikhathi uthi uhlezi nalabo Messi uzothi sahlezi kufika iphoyisa lakhe limthathe lihambe naye loze limbuyise ekseni. Uthi ke lo Messi lalimshaya leli phoyisa uMessi Nkosi uthi lalimshaya nje mabeke baxabana bebanga into encane lalifike lemshaya. Uthi lalimshaya njalo nje made limshaya hayi ukuthi lalimshaya kudala ke yayishaya umuntu wesifazane thina nje impela esikhulile emakhaya nami nje ngomunye wabantu abakhule ngazi ukuthi intombi yashawa ngisho ishela mina nje ngishayile ingane zabantu ngishela
ngisafunda zikhona nje namanje zithi mazingibona zithi hey wena wena usumuntu nje impela yabona ngoba ngingichazeke ngomsizo lo basemakhaya ubungakhokheli esasiphila thina busaphila ke kwezinye indawo busaphilwa lobu msizwa lobo kodwa akekho nakayo ukuthi lo msizwa obukhokheli buhlukene kaningi kumsizwa khona umsizwa obuhle njengoba ngangachaza phambilini so ngiphilile kakhulu nami lobu msizwa obungathi shu obuviolator a lot of rights abanye abantu obuviolator ngisho ama rights ami mina engiphilayo lobu msizwa so ke uthi lo uMiss Nkosi yayimshalela iphoyisa malikade limshaya njalo nje manje limshaya kade bekhonta abade beyibanga lalimlala lalibuye limlale lo Miss ngelinye ilanga uthi lo Miss lake lamshaya endlini yakhe leli phoyisa lamshaya qede lapho lamlala njalo nje manje limshaya ukuthi lalala naye njalo nje manje ukuthi umshaya lalimlala uthi ke lamshaya lamlala laselimthatha limuse esibhedlela kanti ushayeke kakhulu lo Miss uthi mayifika lapha esibhedlela athi amanesi hayi mayichecka lo sisi abona lamanesi ukuthi lo muntu ngathi adenza ucansi lo muntu lona yabona ngathi adenza ucansi lo muntu so asesola ukuthi ngathi kushuthi udlungiliwe yabona uthi lo sisi ayingambenceza nami ngambenceza ngathi minayi kwathiwa mbophe lo muntu ade kushaya uthi ngaze ngaqamba mangathi ngishawe ngabantu bengingabazi yabona so manje isoka lami ke belingaboni ukuthi ngilimele senze ucansi kanti ngilimele kakhulu yabona uthi ngazama uthi lale ngishaya iphoyisa njalo mangade lingishaya lilale nami noma ngabe ngizodikila ngihambe endlini kodwa nje ngizothi mangiqeda ukungishaya lilale nami bese ngiyadikila selengilalile khona well ke ngalezi ikhathi kwakuyilona thando olwalwaziwa lolo njengoba ngisho ukuthi ngisho uyitshela intombi ukuthi uyayithanda emakhaya nje thina udade wethu babeshelwa lapha emfuleni sibuka zayifike begaxa induku insizwa ebagaxa induku insizwa imshayele nje ukuthi akavume ezinye insizwa zayifike zibagaxa induku zingakhulumi lutho so ke kwakunjalo uthi ke lo sisi uyabona ke muthandana nendoda abusive ngisho manje muthandana nendoda abusive engekho romantic engawakhulumi amagama aromantic kuwena bese kwenze kuqhuzu ukuthandana nendoda ezoba romantic ezoba romantic ezokukhulumela amagama amnandi okade wawagcina ukwezwa uvela unamathele kulo ndoda kuze kube ngathi udlisiwe kanti lutho udlisiwe njoba ngeke ngasho umuntu wesifazana uthambile unama soft spot othi bawukhuluma nje amagama amnandi amukele umuntu wesifazana so ke uthi lo Miss ke yena wayingayazi leyo nto kuleli phoyisa lalimshaya nje noma limlandile lalifona amalithanda lingafoni vele lifike lithi asambeni uyabona nanokuthi lalicasula ukuthi kuhlala emqashweni lingafuni lona uthi lo Miss one day ngabo 2002 one day ehlezi kulesihlanu ehlezi nalabo Miss ephumile eminyango wendlu yakhe wayohlala eminyango walabo Miss ngoba bekhipha izitulo nje ngolesihlanu behlale phandle ku veranda behlale uthi sathi sihlezi nje nalabo Miss u4 oyedwa kulabo Miss ufundisana esikoleni esisodwa laba abanye ababili bafundisa kwezinye izikole kusho ukuthi bahlala nje emqashweni uthi lo sisi ngathi sisahlezi kanje yavele yangena imoto yalabo bhuti abajwayele ukuza kulabo Miss yangena bafike behla emotweni sebezohlala la kulabo sisi uthi lo sisi ngase ngiqhela ngisukuma mina ngibaqhele ngoba babe bathathu labo bhuti uthi ngase ngisukuma mina
ngiqhelela labo bhuti ngoba vele mase befikile fune ngihambe mina ngithe njwayelo. Uthi ngaje ngiyasukuma kwavele kwaqhasha enye insizwa vele yangibamba ngesandla. Uthi lo misi yavela ngibamba ngesandla lensizwa le. Yavele yathi yangibamba ngesandla yayisithi hawu njengoba usuhamba nje uthi wayethe ukukhanya lo misi ngebala. Uthi yayisithi lensizwa uyapi ngoba phela njengoba uhlezi nje la wena ubuhle bakho ubukhanyisela isokhanyiselwa wena nje yabo. Uthi lo misi bese ethi hayi ngiyendlini bese lensizwa ayihlala phansi la. Bese ethi lo misi hayi ngiyabuya ngizolanda isihlalo. Ahambe lo misi. Uthi nangempela ebuye nesihlalo ahlale. Yabona ke uthi wayezohlala nje isikhashana bese ebuyele endlini yakhe ngoba wayengabajwayele phela lapho. Uthi ngihlale la lo misi. Uthi njengoba ngihleli la lensizwa la engibambe khona ngoba uthi yambamba isandla lesi esimnwala ngaphakathi. Uthi kwalokhu nje ngazi ukuthi yabo nje shuthi kwangathi angazi noma uthi yayimbambe ngomuthi noma ngani kodwa nje yayithi yathi kade qeda ukumbamba la wavele wazizwa sengathi imbambe kahle ingathi ngaphindi imbambe enjalo. Uthi nje wezwe igazi lakhe engathi liyanyakaza yabona. Uthi ke lo misi ngahlala ke namla nalabo misi zafika lezi insizwa notshwala kuphuzwa udlala iredo endlini yalosisi abahleze phambi kwa endlini yalo misi abahleze eminyango wakhe udlala iredo nje. Ayothi lo sisi bexoxe uthi njengoba kuxoxwa la 1 2 3 lo sisi lo misi lo umnikazi omnyango angene nenye insizwa la. Hayi kube isikhashana bephinde bebuye. Uthi ngivele ngibone labantu laba khona into beyenza akuvalwanga vele eminyango. Uthi ngiyabona khona into beyenza labantu. Yabo. Hayi uthi lo misi ngihlale lensizwa kade imbambile ihle naye la. Uthi lo sisi kube isikhashana kuphinde kusukume enye insizwa nomunye umesi bengene kuyo leli. Kube isikhashana uthi ngibezwe ukuthi laba benza ucala angithi redo mayidlala phela udlala ingoma ibuye icisha ingoma. Ngesikhathi sathula ingoma uthi lo sisi ngeze ukukhonta abayenzayo laba bantu. Uthi bese ngibona kanti laba baphila kanje njengoba behleli lapha nje lamadoda abadlela khona la kulomnyango ngenxa ukuthi laba abanye omisa ababili bahlala kule minyango lapha ngaphesheya. So abakwazi ukusuka nalamadoda benawo lapha ya. Uyazi kudala abantu buye bethu kusabasaba. Uthi lo sisi ke bangena labo omisi baze bobathathu. Uthi bangena labo omisi bobabili ngoba amadoda ayimathathu bangena labo bokushuthi laba lezi insizwe ezimbili ziyathandana lalabo abanye omisi. Eyale lo munye umisi ayikho ngoba le ehlezi naye lo sisi ngathi yayiqala ukufika ngazi noma yayingajwayele noma yayifika okwesibili kodwa nje yayingajwayele akekho yayithandana naye kulabo omisi njengoba ibamba yena nje yayingathandani namuntu kulabo omisi. Uthi lo sisi lensizwa ke yakwamwandla isibongo. Uthi lo sisi ivele ithi lensizwa manje uyabona nilabo ukuthi sebebuya la endlini nathi asingeneni. Uthi lo sisi hey ngivele ngesabe mina ungena kulendlu kodwa nje ikhuluma kahle lensizwa hayi kabi ayibeki kabi. Uthi lo sisi ngivele ngesabe ukungena endlini yalo misi bese ngithi kulensizwa ngoba uthi naye wazizwe ithanda nje emva ukuthi imthintile imbamba isandla wazizwa nje naye engathi uyabonga nanokuthi ke uyazi ukuthi lento adiyenziwa yilabo abanye omisi naye nje waba nalento ngathi inaku ingenzeka. Uthi wasetshena lensizwa ukuthi ingcono asiye endlini yami. Wathi nje ngcono asiye endlini yami etshena lensizwa. Angithi iyakhala iredo njengoba bexoxa lensizwa uthi ngatshena lensizwa ngathi ngcono asiye endlini yami. Yayisithi lensizwa ayikho inkinga hamba ngizokulandela. Hayi bayixoxisa ke nalabo abanye wasukuma lo sisi wayongena endlini yakhe. Umnyango wakhe uthe ukuqhela yena. Wasuka lo sisi wongena eminyango endlini yakhe. Kwa isikhashana esilandela lensizwa. Uthi hayi sathi masifike endlini uthi kwavele kuba mnyama amehlo. Ongaphansi ongaphezulu ongaphansi ongaphezulu. Baqeda
nalensizwa. Kushuthi dala ke insizwa zazinomuthi dala ngoba uthi lo sisi naye wavele wahalela nje wangabi nankingi. Uthi mabeqeda abavalile ngisho eminyango. Uthi sathi masiqeda nje anisekuthawu kubamnyama phakathi. Uthi sathi masiqeda sesiphuma ihamba phambili lensizwa. Kanti sekukhanyisa imoto la. Nali iphoyisa lakhe lizomlanda njengenjwayelo. Around 7 kanje. Nali iphoyisa lakhe lizomlanda. Le moto ekhanyisa eminyango, lama light akhanyisa eminyango wakhe lo sisi yile iphoyisa lingene nje sangweni ngemoto. Uthi kodwa ngesikhathi siphuma alinakanga ukuthi ngiphuma nendoda futhi lale angazi lale enzane emotweni kodwa alinakanga ngoba alikhulumanga lokho. Uthi lo sisi ayengiphume nami emotweni ngishaya uvalo ukuthi hawu iphoyisa ngabe libonile into lo bhuti kadela endlini. Ayi lo bhuti ahamba afika ahlale lapha. Lo bhuti phela akalazi nephoyisa akazi nanokuthi indoda yalo sisi iphoyisa. Uthi lo sisi wankosi limthatha iphoyisa behambe. Akazi nanokuthi basale benzani laba ngoba nenamba ka lo bhuti wayengayilokhuzanga wayengayitholanga. Uthi ke lo sisi behambeke mabefika endlini yephoyisa lala abuye ngakusasa. Njalo nje wayebuye ekseni ngoba lona lalisebenza iphoyisa lalingalanga ngapha eBhanganoma malingalisebenzi laliye ekhaya. Ngifuna umuntu wesifazana lalele lesiphathi. Uthi ke lo sisi wathi mayisise esikoleni angithi phela inamba yalobhuti akayithathanga. Nalobhuti akayifunanga inamba bagcine nje bephuma endlini kwase eqhamuka iphoyisa wasethathwa iphoyisa lo sisi wasala ubhuti. So mase besesikoleni nalo Messi lo afundisa naye esebuza ukuthi hey labo bhuti bagcina behambe nini ngoLwesihlanu. Uyasho ukuthi hayi bahamba. Ayibexoxa ke ezefuna inamba bese kuba yilo Messi lo okuyena obajwayele labo bhuti echazela lo sisi ukuthi ayilo wakho akajwayele ukufika la. Ngazi noma kwafika kanye akajwayele kodwa. So njobe efike lapha nje akajwayele. Ayike bese kuthi nawo lo hlanu olandelayo bephinde befike labo bhuti efike nalo ka lo sisi. Ayi nalo sisi ke gcine sejwayele ukuhlala nalabo bhuti. Yabona ke mawusuku uhlala uthandana nomuntu okuabuzayo ongekho romantic nje ngisho limini umuntu okuabuzayo. Mawukwajola nomuntu omnandi la ulimini noma ekhuluma nawe iattention yonke uvela uyithatha uyinikeze lo muntu lo romantic okhuluma kahle. Yonke attention uyithatha umuntu wesifazane in most of the cases. Uthi ke lo sisi wagcine sejola kanjalo ke nalo bhuti. Bajola nalo bhuti kwaze kwaba lo bhuti angithi iphoyisa leli alizi la endlini yalo sisi. Uma lifuna lo sisi liyalokhuza liyamfonela noma limlande. Liyamfonela lithi akeze makusakhanya uma sekulate leli phoyisa liyamlanda kodwa alilali la endlini. Uthi lo sisi ke lensizwe yakamwandla eyayijwayele ukufika koMessi yiye ayisigcilisile la endlini. Uthi nje ngelinye ilanga wake wayishiya angithi iphoyisa lingeni la alilali la endlini liyangena kodwa alilali. In fact liza lapha malisuke lilandele uMessi. Uthi ke lo Messi zake zafika lezi insizwa kade iphoyisa lizofika later. Zafika lezi insizwa waphuma nayo le yakhe wazongena nayo la endlini. Kanti lizofika iphoyisa. Lathi maseli ngaphandle lavela lafona lathi hayi ngulandile. Uthi lo Messi ngavele ngaphuma fast, ngaphuma ngakhiya umnyango, ngangena ngakhiya umnyango ngawushiya kulo Messi omunye. Ukhiya ngawushiya kulo Messi omunye, ngangena ephoyiseni sahamba. Washiya lo bhuti endlini, lo bhuti wamwandla. Wamshiya endlini lo bhuti. La ngabona iphoyisa ngenxa ukuthi alingenanga endlini. Lafona nje liphandle lathi ngizokulanda. Waphuma lo Messi wamshiya endlini lo bhuti. So ke kuthe into eyafike yoneka ke lolu daba lwafike loneka khona. Uthi lo sisi lo bhuti wakwamwandla
ayijola naye wathi kushuthi lo bhuti kwangwaka wayengasempangeni wayesethi lo bhuti esebenza ngazi noma wayesebenza kuphi la kwaNongoma kodwa wayesebenza kuhulumeni kodwa engasempangeni uthi lo sisi lo bhuti ngelinye ilanga wathi asihambeni kuyi-weekend asihambe siye ekhaya empangeni lo sisi waqamba manje ephoyiseni wathi manje kune-workshop abaya kuye eThekwini boze bebuye ngomsombuluko uthi lo sisi sagibela ibhasi kwaNongoma kude empangeni ehamba noMwandla insizwa le ajola nayo uthi wathi mayefika lapha emzini lapha yakubo kaMwandla bajabula abantu bejabulela ukuthi umisi uthi bajabula abantu kwajabula ngisho ugogo wakhona kwathi uMwandla kayilobole le ntombi unayo njalo enye intombi uMwandla kwathiwa kayilobole le yabo so uMwandla naye wangabe sasho ukuthi hayibo ngiyajola nalomuntu mina unendoda yakhe lo muntu hayi bathi nje wangakusho lokho kwathiwa kayilobole bamjabulele bamthanda ukuthi bamthanda lo misi kuba uMwandla uthi mase bebuyileke evele ethi uMwandla hey yabona ekhaya ukuthi bakuthande kanjani bakuthanda ekhaya asambeni siyoshada enkantolo bavele bahamba bayoshada babhala enkantolo uMwandla nalo misi mase bebhala enkantolo uthi ke lo misi naye akazi nanokuthi yini uthi kodwa wayemthanda uMwandla ngoba iphoyisa lali abusive wayengalithola uthando lapha uthi ngisho ucansi babeya befike benze sex nephoyisa kodwa engajabuli nje ingekho into emjabulisa kwathi maye noMwandla wayejabula mabenze ucansi benomwandla uthi ke lo misi ke bavele uMwandla wathi abawubhala enkantolo bafike babhala enkantolo bashada ayike uthi ke lo Messi uma sebeshadile ke manje yaqala kuyamhlupha ke lento uthi njengoba phela sisishadile noMwandla yipi enye into esizoyenza manje iphoyisa liyangilanda phela siyathandana nephoyisa yile laziwe ekhaya liyazondla izingane futhi uthi bavele baplana bonoMwandla ukuthi abalibulale leli phoyisa uthi lo Messi bavele baplana noMwandla ukuthi abalibulala iphoyisa manje seliyaphazamisa and futhi ayikho enye indlela ngoba sebeshadile phela bona futhi malingathola leli phoyisa ukuthi sebebhalile enkantolo bashada lizombulala uthi lo Messi ngabona lizombulala indlela lalingishaya ngayo ngabona lizombulala bavele bathi benoMwandla abalibulale leli phoyisa nangempela bayifuna inkabi that was 2004 ke nangempela bayifuna inkabi wazi ngisho khona insizwa ngapha ukuthiwa uNkululeko yakwaManqele emaye ngiyayazi kakhulu nayo yayingasasazana nje nayo yayijwayele abanye obhuti bami uthi lo Messi wafonela wona leyo nsizwa ukuthiwa uNkululeko wathi manje kunomsebenzi engifuna ukuthi ungenzele wona la uNkululeko ungathiwa kwajola nalo Messi phambilini anqaba uNkululeko wathi ngiphume engathiwa iphuma ejele wathi angeke ngikwazi ukwenza lo msebenzi mina ngisanda kuphuma ejele uyabona so angifuni futhi ukwenza lo msebenzi for umuntu ongaziyo ngoba kusasa ngizoboshwa kusasa uzofika namaphoyisa usuza kumina wayese uNkululeko ethi nansi inamba fonela lensizwa le khona insizwa kaLindizo ozokusiza fonela yona nangempela uNkululeko anikeze lo Messi number ethi fonela le number lo Messi ayifonele le number lensizwa ithi ngiseThekwini mina hawu seThekwini cha manje kunomsebenzi ebesifisa ukuthi uwenze la wani na hayi manje ngifuna ungiduleliso kalami elisebenza epolice station kwaNongoma nginenkinga kanje manje inkinga liyangisha uyabona umuntu mayese ethenge mayese esekwala umuntu wesifazana mesekwala nawe wena wesilisa mawusuwala intombi yakho uzoqambe ngishamanga ibifeba lenja le ibifeba lenja yabona uzokhulume ngishamanga lo muntu bengangihloniphi nani base nihlukana naye lo wesilisa naye lo wesifazane uzethi hey ibingishaya indoda yami nje ubona ngasayifuni ibingishaya or ibingenza abale into eziningi nje okunye okungamanga
Uthi ke lo Messi achazeke manje achazele lensizwa akayinikeze onkululeko le yakwalendizwe ethi manje angithi phela uthi wayitshene ukuthi mawufuna umuntu ozoshaya indoda yakho mufuna inkabi akufanele ufonele inkabi zizeyibeningi uzamele ihluleke akufuneke ngoba udaba loze lifike kumnikazi walo lunga engakabulawa. Uthi ke lo Messi ngastika ke kule insizwa ke le ethi seThekwini ngayicela ukuthi ayibuye yathi 12,000 yabuza ukuthi sinawo no 12,000 sathi thina sizowuzama sithi ngifuna ideposit ihlale esandleni noma ngifuna wonke lo 12,000. Hayi uthi lo sisi bawuhlanganisa benomwandla 12,000 yasuka eThekwini lensizwa yagibela ehamba ngebhasi futhi yafika kwaNongoma angithi iphoyisa lalizo offer ngazi noma ngolwesine lalizo offer bese ligibela ibhasi liye angiqala kwakuhamba amabhasi kwakuba ngamabhasi kwahamba kwaba ngamaveni kodwa nje kwangamabhasi aqondile ahamba ngesikhathi. Uthi lo sisi baqondanisa naleli liphoyisa lalizo offer khona ngoba lensizwa yathi mabeyifonela lekuyena ezoshalela iphoyisa yathi lo muntu enithi ngiyomshaya usebenzaphi uphi uhlalaphi ngamtholaphi mina njoba nithi ngimshaya. Uthi lo Messi ayiphoyisa lila epolice station wayesethi lensizwa no ngeke ngikwazi ukumshayela epolice station ufuna ngithola indlela engekho epolice station. Uthi ke lo sisi hayi njalo me offer uyahamba ekhaya njalo nje me offer lenzeka iphuthu uyahamba ekhaya so ke uyayihambe ngebhasi ithi ke lenkaba ke ngizovele ngigibele nayo ibhasi mina uzothi mayehla le phambili ngimshaya. Nangempela ke uthi lo sisi bese ngesikhathi offer namhlanje lo bhuti le isoka le iphoyisa lo inkabi le kusho ukuthi wayizo offer kusasa iphoyisa inkabi yafika namhlanje kwaNongoma bayinikeza lo 12,000 benomwandla bayinikeza lo 12,000 edobhele kwaNongoma base beyikhombisa ukuthi ibhasi limala nasi isithombe sephoyisa lelo zolishaya. Sahlala ngasenkabini isithombe yabuka inkabi le yasibuka isithombe sephoyisa vele ligqoka uniform. Kwase kuthi ngakusasa ibhasi ngathi liphuma ngo3 ngakusasa nje ngo3 ntambama inkabi yayisimi la ungena erenkini yamabhasi lapho kwaNongoma isama ngapha ke amabhasi la sekwaba irenki enkulu khona ayima ngapha nje yafika ke lenkabi yafike yama stop yama erenkini lapha la kuma khona ibhasi lathi malifika ibhasi esingene sihlala phansi yayisigada ukuthi umuntu oyiphoyisa ogqoka uniform nje la mayengena kuzobe kuuye nangempela lafike langena leli phoyisa ligqoka uniform. Uthi lo sisi yafona inkabi yathi hayi usengenile la ngena ke ibhasi lagcwala zaseyiphuma. Uthi ke angithi uyazi lo sisi ukuthi ibhasi maliphuma lapha edolobheni libhekele eBhanga noma lifika ngasikhathi sini. Uthi lo sisi ayi lathi malisanda kuphuma nje ibhasi kanti ishila inkabi uthi hayi usegibele ibhasi liyaphuma. Uthi khona lapho kwaba imizuzwana nje yafona lenkabi yathi hayi angithi lenkabi yathi 12,000 yathi ifuna 12,000 ukushalela iphoyisa yayisithi kodwa ifuna ideposit ize phambili o beyikhokha yonke imali laba basebethi ayizoyikhokha yonke ikhona bayihlanganisa bobabili umwandla nalo sisi bayinikeza inkabi. Uthi lo sisi yathi uthi lathi malisanda kuphuma nje ibhasi kwayisikhashana yafona inkabi kusakhanya nje kusesemini yafona inkabi yadayo sengiwenzile umsebenzi ngicela ibalance. Lo sisi ngalelo langa uthi washeshe waphuma esikoleni angithi ngesikhathi ehambisa isithombe. Uthi lo sisi kwakulwesithathu
inkabi kwaNongoma yafona yathi inkabi sengikwaNongoma ngifuna ninginikeze i-deposit or ninginikeze yonke imali nesithombe sephoyisa. Uthi lo sisi wasuka esikoleni wagibela waya edolobheni kwaNongoma, bahlangana noMwandla bakhipha le mali u-12,000 bakhipha nesithombe. Wayesesuka lapho waseya eLukaneni endlini. Uthi kwathi ngakusasa lo uyabona mawuzokwenza into muzokwenza into especially ezothinta umphefumulo womuntu, noma ngabe kuthiwa uqine kangakanani uyazazi ukuthi uqinile, kodwa muzokwenza into ethinta umphefumulo womuntu uyakhula, igazi lomuntu liyakhulu. Uthi lo sisi wathi mayivuka ekseni ngelanga ezoshawa ngalo umyeni wakhe isoka lakhe iphoyisa, kwangavuma ukuthi avuke, kwangavuma nje nhlobo ukuthi aye emsebenzini, wahlala endlini yakhe emqashweni kwaNongoma. Uthi ke njengoba inkabi simfonela nje mina ithi isiligibelile ibhasi nali liyaphuma, wayesendlini yakhe. Isikhashana esifona futhi inkabi ithi hayi umsebenzi sengiwenzile ngicela ibalance. Uthi lo sisi ngathi ngidideka ukuthi manje le nkabi ifuna ibalance manje ngoba phela ithe 12,000 sayinikeza 12,000 isifuna iphi ibalance. Uthi lo sisi esadidwe yilokho nje waxakwa nawo ukuthi hawu ibhasi ngaphelele ibhasi liphuma manje alikafiki ngisho ebhanga noma kwangazi ukuthi manje le nkabi iqamba amanga, uyabona. Uthi ngavela ngabosha le nkabi iqamba amanga manje, yabo wadideka waphela ngoba uyabona ukuthi ibhasi alikafiki indawo leli bhasi, yabo nje la ilikhona alikafiki indawo, alikafiki le eLukaneni. Uthi lo sisi ayi wayefonela uMwandla le ndoda ajola nayo manje, hey phela inkabi ithi umsebenzi siwenzile manje ithi ifuna ibalance. Uthi lo sisi wathi uMwandla ibalance yani manje ngoba phela simnikeza i-12,000. Uthi lo sisi ngathi angazi nami kodwa uthi ufuna ibalance. Uthi lo sisi ngathi mangivala ucingo nje ngavele ngakhala. Uthi ngavele ngakhala ngikhalisa ukuthi manje ngempela isoka lami sengilibulele, phela libulawe yimi nje mangithengi. Uthi ngavele ngakhala. Uthi wakhala wazoba nesilokozana. Uthi wakhala waze walala. Uthi meyiphaphama wazophaphama ngoba sekufike uMwandla, kusho ukuthi uMwandla kade eqeda kumfonela, uMwandla lo wayesebhale naye enkantolo. Uthi lo sisi ngathi kusho ukuthi ngaqeda kumfonela uMwandla wavula washiya ekade kwenza mase ngimtshela ukuthi inkabi ithi usiwenzile umsebenzi. Uthi wavele uMwandla washiya ekade kwenza waphuthuma endlini, kanti lo sisi uselele ngoba uMwandla wazofika ntambama endlini nje ngabo 6 sekuyoshaya u6. Uthi lo sisi ngathi mayefika uMwandla endlini wangivusa uMwandla. Uthi mangiphaphama lo sisi awungakuphinde ngakhumbula ukuthi kambe kwenza, uthi ngaphinde ngakhala. Bangithi ifoni ayisaringi ifoni, ufona abantu, ufona abakushuthi sekufona ngisho abantu basemzini sifikile indaba lebhanga noma ukuthi usekudutshula usibanibani, kanti inkabi imdubule ngempela iphoyisa. Uma esechaza lo sisi uthi ibhasi lathi maliphuma kwaNongoma lenyuka lodlule police station ledlula koNolo White City phansi, lathi mase lifike esiphambanweni kusuku usuyeka nomgwaqo obheke kwaHlabisa elizoqhubeka oqhubekayo. Ibhasi la selingena mase selibheke konjoko, selingena ngomsebe selizobheka konjoko phansi konjoko lizolokufika ibhanga noma. Uthi lo sisi lathi malijika la esiphambanweni ibhasi la selima ngenxa ukuthi baningi abantu abasisiphamba, abanye futhi bazogibela, angithi ibhasi laligitshelwa abanye abantu beze beme. Kanti inkabi nje obigibele nje ibuka leli phoyisa ngesikhathi abantu behla bebaningi abanye bezogibela bese lehla leli phoyisa nalo esiphambanweni liyochama. Inkabi vele ilandela itshe into inkabi seliyehla ivele ilandela iphoyisa ifike inkabi le ifike lihlaba iphoyisa iliginqe phansi ibaleke inkabi lishawe kanjalo ke iphoyisa njengoba isheshe ukufona nje
belingakafiki ngisho le iphoyisa. Uthi lo sisi ke eqale phansi ke ekhaleke mayisevuswa uMwandla ntambama sekufike sekufona ngisho abantu bale ekhweni lakhe lo sisi ubuye ephoyisa uthi awusibani banithusa edutshuliwe. Uthi lo sisi ngekhale befone nabasekhaya kubo le maphophomo uthi ngekhale evele ethi uMwandla. Angithi manje ngobe uthi lo sisi njoba ngikhala nje ifoni mayiphendulwa manje sifuna iphendulwe lo Mwandla. Lo Mwandla uzoyiphendula njengobani. Avela ayicisha ifoni lo Mwandla ebese ethi lo Mwandla asambeni soyitshinga le foni. Ba driver bashona ngapha kovuna uthi lo sisi siyicishile safeza ayitshinge edanyini. Bafe bayifaka edamini le foni. Base beyabuya. Ayike uthi ke lo sisi ke inkabi le ebifuna ibalance ayisezi kumthola ndawo phela ngoba ifoni seyilahlile futhi ayazi endlini yakhe lo sisi. Uthi nami ke sengidunyelwa yikhanda angisazi ukuthi ngenze njani. Hayi uthi lo sisi ke akhaleke uthi uMwandla vele ethi hayi hamba ekhaya. Shuthi vele ngoba sekwenzeke kanje hamba ekhaya noMwandla vele egibele empangeni lo sisi bese gibele yakubo. Sewumuntu oshonelwe phela ushonelwe umyeni. Uthi lo sisi bese uthi emva kwalapho uthi kwaphela cishe insuku ezimbili okophela usoko olulodwa kwase kuthi ngakusasa afika amaphoyisa. Sizobamba yena lo sisi. Amthatha amaphoyisa ahamba naye aye police station. Wathi mayefika police station wafike wakhonjiswa abantu nje abaningi yabona ngoba nama amaphoyisa aqala ambuza. Wayese angazi noma kusho ukuthi kwakuyi identification parade lokho kuthiwa inkomba parade iboshe zikubiza ngenkomba parade. Uthi lo sisi ambuza amaphoyisa ngoba wafica insizwa nje eziningi angazazi cishe eziwu4 5. Embuza amaphoyisa ukuthi uyamazi lo uyamazi wathi angibazi bonke laba bantu. So uthi wagcina ke ededeliwe ke kanjalo lo sisi kwathi udaba lwendoda yakhe lizolandelwa kwagcina ke kuthenya. So ke uma eliveza uthi ke masikhuluma lo sisi uthi useyihambe kakhulu inyanga ngoba ubenokuphupha kabi ephuphe kabi kube kuthiwa hayi isilwane nani nokuphupha kabi. Uthi uyabona ukuthi lento ibimayelana nokufa kwendoda yakhe. Kodwa ukuthi phela ngeke ukuveze lokho. Kodwa nje uthi beyenyangeni kancancane ephuphe kabi bethu nesilwane wabelethisa ngesilwane. Uthi yena ubesola ukuthi indaba ila kulento aye wele ke useyakholwa manje. Wele ke futhi noMwandla lo wayigcina ebhale naye enkantolo kwahamba isikhathi behlukana naye. Usemdala ke nokho umuntu osewumama nje useyihlalela usenezingane zakhe. Kodwa ke usewakuhlanza lokho ngoba uthi ayimhlupha lento. Nathi nje usibhalele ngoba ezinye zeindaba esizikhulumayo la zicishe efane nalo udaba. Zicishe efane nodaba naye olwamehlelayo. Wayithole sethenga inkabe ethengela indoda yakhe. Wagcina ke engaboshwanga kanjalo. Njoba ngeke ngasho phambili ukuthi qala umuntu wayengaboshwa nje. Kwakwenzeka umuntu abulala umuntu angabo. Bakhona nje ngakithi ababulala mina nje oba uncane bami bashona bebulawa ngabantu kodwa aze beboshwe labo bantu. Shawa ngabantu nje bashona akaze baba. So kudala nje angazi abanye babeboshwa kodwa abanye begcine bengabophekanga kanjalo. Yeah. So naye angazi noma indlela ezobuchwepheshe ezazi ngakhona zaziphansi. So kwagcina kuyinto kanjalo. Kodwa nje isifundo athe ufuna ukusidlulisa kakhulu kubantu besifazane yilesi soku abuseka in a relationship ebese
bakuqhamuka omunye umuntu oseceleni akuheha ngamagama amnando ongasawajwayele, at least imtshene lo omdala ukuthi awusamthandi, ngoba ukungamtsheni kwakho yena uzobe eqhubeka enza izinto ezihle futhi uzobe phela esekhala ngokuthi umenza isilima ngani uyajola ngapha wena, kodwa mase kubambile ebese kufana nalento ukuthi umuntu wesifazane methandana nami ebese siyahlukana, ebese mase sihluka, uma sesihlukana sesihlukaniswa ukuthi usejola nomunye umuntu, ebese ezongitshela ukuthi mina ngimnelisa ucansini nani, kanti ukube wangitshena before ajole, noma ukube wangitshena mayesebona ukuthi this is a potential partner, nansi potential partner yami, bese mhlambe ngoba ngeke ke abanye basuke besabu indoda, umuntu uyayazi indoda yakhe, ngoba omunye nje khona abanye besifazane abangeke beyitshene indoda yabo ukuthi ngicela sihlukane, ngeke ayitshene, uyayazi ukuthi ngangibulala ngisho ngibulala. So ke bengithi angidlule kulona lolu daba lwangapha ngakithi kwaNongoma. Thank you.